liqolo singakophanti hulumeni ngicela usize ungaliva liqolo singakophanti akuvumi kodwa kuyaphoqa ukuthi ngishiye bazali bami akuvumi kodwa kuyaphoqa. Papa mfethu, yini mankinga yakho? Hamba utshela bonke abantu indaba zala ekhaya. Hayibo, ngitshele bapha abantu manje. Hawu mfethu, utshela usikhukhula. Hawu, khona athi ngitshela abantu. Wabantu nosikhukhula. Cha, uwumuntu. Kodwa kuyafana usitshele yonke abantu kwaphela naye uzodlulisa phambili le ndaba. Awubona inani medlulisela phambili. Kunani? Papa mfethu, indaba zala ekhaya kumele iphelele la ekhaya mfethu. Hayi lento khamba abantu. Shushu mfethu, mina ngitshelanga abantu bangaphandle. Ngitshela umuntu angaphandle. Hawu mfethu, kona lokho ubumtshelelani? Bengithanda. Shushu ngimdala manje mina ngiyakwazi ukuyilawula angidingi ngilawulo wena. Futhi lento ngiyayiqeda manje uma uzoqhubeka ngibuze ngisakuphendula mina. Hayibo, uyiqeda kanjani singayiqedi kwaphela? Mesiqala siqede bese uyayiqeda-ke wena. Hayi-ke, wewe phela liqede wedwa mina ngisekho lapho ususele wedwa. Hayi wena Popayi, awuqede lapho khona uzongiboleka mfethu. Oh. Manje awusho-ke, gcina ungangibuzelanga kakhulu. Hawu, uzongibuzela nini? Angeke ngikubuzele. Hayi wena nange ulithole kusho leli brush. Hayibo ngoba ndoda ngenjani yini mangingathandi? Enza ukucabangayo ndoda. Otherwise uzasileke uma wena uzolithola kuleli brush. Hayibo ngeke ndoda, ekuseni kanjena. Hayi nganginendawo ukuthi sekuseni uzasilwe ndoda. Hayibo ndoda ngangiyenze into leyo baba, ngihlanyi phela mina. Hayi, we yekela phela-ke, yisho ukuthi ngiyolithola. Hayibo mfethu. Hulumeni ngicela usize ungaliva liqolo singakophanti hulumeni ngicela usize ungaliva liqolo singakophanti. Sawona sikhukhula mfethu. Sure. Sure. Mfethu ngicela ungadinwa mfethu. Into engilethela mfethu ukuthi ngizoxolisa ngento eyenzakalile mfethu. Ukuthi mfethu bengingenalo ulwazi laleli gama olisho mfethu. Angithi lalisho lento eyicatshanga ngomina mfethu. Ngase ngenze ucwaningo ngathothi into engicabanga ngayi-wrong mfethu. Manje ngizoxolisa mfethu. Oh. Bengicela mfethu ukuthi mengingenzela ungixolela mfethu. Ngiyakuzwa mfethu. Shuthi ngoba nje mfethu usho kanjalo shuthi uyangixolela. Kuyafana mfethu isicutha mfethu. Mangase ngixolele uzophinda ungishaya. Naku nasizini wani wangishaya mfethu ngakuxolela. Namanje uyaphinda uyangishaya. Kodwa uzongishaya kuze kube nini mfethu? Uma uqala uresearch igama manje ungishaya mfethu. Mfethu ukuthi ngeke ngisakwazi mfethu. Asungabuza nginyosi mfethu. Unyosi wangitshela wena ukuthi anginamqondo. Asingadinwa mfethu ngasingakubeka isandla ngiyaxolisa mfethu. Oh, wena ukhola unyosi ekubeni igama lashiwe yimina. Ish. Wethi mfethu ngangazi lento eshiwo unyosi ayikho right mfethu. Mina ngangithu right mfethu. Hayi mfethu ngiyasaba mina ukuxolela ngoba ngase ngiqole uzophinda ungishaya. Mfethu ngeke ngisakubeka manje isandla ngeke ngisakushaya mfethu. Nasekuqaleni mfethu washo kanje. Nakho uphindile wangishaya mfethu. Mfethu ngeke ngisakushaya ngempela nkabe yami. Ngeke. Ngiyaxolisa nkabe yami ngiyabophezela ngiphinde ngempela kushaya nkabe yami. Okay, it's fine ngixolela. Ha nkabe yami ngixolele. Ngiyabonga nkabe yami. Manje awusho yini nedawuthi uzohlala endaweni engaka lesikoleni? Bengifuna ipeace mfethu. Asikhova mfethu. Yazi ngineplan la. Uthini lo plan mfethu? Ufuna sami siyosukela uSephe. Hayibo. Sosukela uDlomo. Simsola simthini manje uDlomo? Hawu mfethu, somtshela lento leyo kade ngitshela yona izolo. Yipi yona le ngoma limit lethi mahlula soqa phansi nathi kumele soqa phansi. Ya mfethu, simtshela ukuthi hayi sesicabange kahle ngoba siyabona ukuthi ugrade 7 uyasihlula sicela ukuqala phansi grade R. Uyahlanya wena ndoda. Useme evuma ukuthi soqala phansi. Hawu mfethu kulula, soqala phansi. Hayi bonye mfethu ungazohlanya la wena mfethu. Baba, mina ngibhoreki mina mfethu. Anginaso isikhathi sokuganga mina mfethu. Wena uma ufuna ukuqala phansi hambe uqala phansi wedwa baba. Hawu sikhova mfethu, ngiyaza vuma use. Hayi ngeke baba. Wathi usiyavuma kuse. Hawu mfethu, mhlambe ngeke avumi. Hayi ngeke mfana nyosi. Mevuma usena. Hayi ngeke mfana, kodwa ngeke avume mfana nyosi. Ngeke avume. Yazi ngobani mfethu? Usefe sathe sithethisa la ethi thina sesibadala esikoleni mfethu asasifuni. Yes, sesiyaqhamuka thina sesizofuna ukuzoqala phansi. Hayi ngeke ayivume ngempela lo nto usefe. Ya mfethu, ngeke azavume. Ingakho ngithi mina sami siyomsukela. Oh hayi ngiyakuzwa mfethu. Imanga mfethu. Usema sesikwaqake lapha ethi thina sazosanganelwa amakhanda nje. Ngathi sibadala safuna uzoqala phansi. So thini ke thina?
Awukulula mfethu. Yazi thina sobe sasimhleke mfethu. Angithi mina nawe sobe sazi siyadlala. Hayi ngiyakuzwa nkabi yami. Yazi phela mina bengitshela ukuthi mina uthi wena sami somcela use ukuthi thina sesicela ukuyoqala phansi grade R. Hayi bese ngizosho usangana ngempela mfana ekhanda. Awufuni ngempela ukuqala phansi. Endoda, angikufuni lokho ukuthi angifuni. Yabo mekhulunywa ngomuntu ongafuni, sekukhulunywa ngami ndoda angifuni nje isidalo. Hayi ngiyabona nkabi yami awufuni ngempela mfethu. Manje uthiningi mfethu siya komgcono use. Ya mfethu, asambeni mfethu. Kodwa mayisishuba ke lapha ngizoshuthi uplan wakho mina. Hayi khulileka mfethu akunankinga sami. Ah okay, asambeni. Wendu awusho. Oyeke nje kube ne-stress kanje. Angazi but ngizobona sekuyekela. Bese nduvele ukhohlwe lento udlule nomuntu uqhubeke nempilo yakho. Hawu anzi yajothi ngeke kwenzeke lapho. Papa into papa. Hey, ima lapho ungabaleki. Ya sanibona Vumani, ngiyanibingelela maxoki. Heshe. Isho manigqoloza phela. Hayi agcina sigoloza gcina. Pho buthulele noma ukuthi agoloza. Hayi bengithi bucula mina gcina. Oh, wena bungavumi ngani? Nami bengithi ucula ingoma. Oh. Wena ndusixoki. Wathi nje usazwana noEnzo. Ish. Imina gcinoza kuyena. Thula wena, sikhuluma abafana la. Wena nduwenziwa yini ukuthi ubixoki? Angithi cha usazwana naye. Pho wahleli naye la. Uyena ofikela kumina. Mayifika la bungasungani ngoba ngisazwana naye. Kugcina mina bengibhoreyile and futhi nabe ungafuni ngikhulumisa ngase ngabe uthi angihlale naye ke. Oh, so wenza ngathi iphutha la manje. Okay, ngisekudinelwe ke manje. Hayibo, ngempela ingcina. Ngempela. Enzo, hamba udlala namantombazane, ngisafuna ukukhuluma noNdulu. Hayibona, ngizodlala naba manje mina amantombazane. Wabuza mina, ngazi ngani? Kanti awunabo yena abangani bamantombazane? Hayibona, mina nginabangani bamantombazane, ngizanoNdulu kuphela. Oh, uyena mngani wakho intombazane lo? Cha. Mele umthole umngani wentombazane ngoba lo ngeke samthola sengibuyile. Hawugcina. Ihamba la Enzo. Ndu, ngitshele lokuthi ahambe la. Hamba la Enzo. Pho acishile. Lelo lihlo lakho ngizolivala impama livale ngempela. Hayi cha ngisacisha. Hamba la Enzo. Haw, okay. Udabukisa pho. Hamba ufunda khona uzophasa kahle. Uyokuphasa ngathi unenkinga yamehlo. Sure mfethu. Sure. Hamba kanjani? Kamba kahle. Mfethu buka phela. Konke esacela ngisize ngayo bandla. Yini ufunani ke ndoda? Sithemba ukuthi awuzelanga la uzolokhu ngijathi ngimuhle. Hayi khuleka mfethu namhlanje angizelanga lokho. But le into ebalekile kuthina othi hlezi sikhumbuzana ukuthi thina abafana abahle esikoleni. Oh, hayi. Ya mfethu, khona ingane engiyibonile angazi noma ufunda eklasini nini but ingathi ufunda nani. Mfethu la ngane ngithe ngiyibona mfethu, engachazeka. Yo, Hayibo. Ubanike leyo ngane. mfethu enye ingane ekuthiwa umuke ejwayele ukuhamba nopeni. We, hayi. Kanti leyo ngane. Hawu, inani leya ngane kanti? Hayi, leya ngane phela ukuthi yona yazi la esikoleni ayizelanga abafana zonke lezo zinto nizele ukuzofunda cabanga. Hawu mfethu. Shithi umuntu engaze ayithole phela la ngane mekunjalo. Cha kanti ndoda ungazama kodwa nami sengafaka iCV yami kodwa hayi bayi-reject afana hey. Hawu mfethu. Hayi ibhadi lami ke lelo. Hayi mfethu. Kanti wena ungakuyozama amandla ethi awafani mhlawumbe uzoyithola leya ngane yabo. Impela mfethu hayi ngizozama mina mfethu ngiyayithemba. Futhi khona uplan engiza nawo la. Hawu. Usini manje plan wakho ndoda? Mfethu la ngane ngezwe ukuthi uthanda amanika. So mina ngizothola amabhandi amanika, ama-chains ufike ngibe nika lapha mfethu yabo. Khona izohlezi ngicabanga. Hayi ngeke mfana awu angivumi mina kodwa phela ungahamba uyozama intombazane kuyana ngayo ukuthi uyishele kanjani ukuthi uyinika noma uyinaye angikholwa ukuthi sanendaba naleyo nto. Hawu mfethu hayi uzosebenza ya plan ngiyazi la ngane mina ethanda amanika mfethu. Mengifike ekhaya nje ngiya research ukuthi amanika acula ziphi ingoma first ngiyinika lapha mfethu yabo. Yabo ukuze izosmile mfethu mebona mina mfethu izohlezi ngicabanga ngila engqondweni yayo ngaso sonke isikhathi. Oh hayi alright ungitshene ke uyitholile first leya ngane. Ayishonika hayi goji ngizobuyela kuwena mengiyithole leya ngane sharp. Sure mfethu. Sawona se. Ya ninjani? Yebo se hayi ngiyapheleza. Ya siyaphila nathi awumadoda ingane zesikole.
Ya, ngangisiza ngani? Size la ukuzoreport uRodo Usetheni ke loyo? uRodo uyasigcona sinonyosi uthi thina asesiye ingane esikoleni ngoba sesibadala futhi nje thina sasamadlozi alesikoleni. Mathiwa nje kwenza umcimbi lesikoleni thina soshisa umpepho. Unamanga yini kanti? Awusena. Ngiyawuse. Ngibuza ukuthi unamanga yini kanti? Angithi ngihlezi nginitshela nini ukuthi nibadala nina. Fanele ngabe nile komavasithi manje ngoba even nase high school nina nisadingakala inhlobo nina. Awuse. Yazi thina siza kuwena sengwanakho sithi sinethemba kodwa nawe uzosilahlisa amathemba futhi. Ndisenamathemba. Hayi ke kaningi nona lawo mathemba phela alahlile lawo mathemba lawo. Hayi. Empeleni sebedlala khona udaba oluncane besicela ukuthi usize ngalo sinonyosi. Oh, hayi. Kodwa ke noma kuthiwa ke benidlala, uqinisile. Nina nibadala, ngihlezi nginitshela nina lesikoleni. Hambani niyofunda nenze into enizele lesikoleni ukuze niphume la. Khuluma ke nithi nize ngani? Futhi lana sikhathazekile sinosikhova ngokuphinda ugrade 7 and futhi uyahlula manje lana kune-album esiyizwile kaLimit. Kule album kunengoma ethi mahluleka siyoqala phansi. Manje lana besizocela sinosikhova ukuthi kunganjani mengase nathi sizocela kuyoqala phansi grade R. Khona nibhemayo nina umthethweni. Seniyasangana le makhandeni. Ningathi nimdodovi yamakhehla nibadala lesikoleni. Kube umqondo ukuthi nina nifuna ukuthi nilalele ingoma ninelela ukuthi zinimotivatele ukuthi niyoqala back ka grade R. Musanokudlala nina. Wayi mina ngisanifuni la. Uyabona angifuni uniqambela ngizonenzela umusa ngoDisemba ngifuna ukunidudula niphume nihambe lesikoleni anisadeserve ukuba la nina. Kade nganitshela. Musanokukhuluma umbhedo la nina. Engabe niqala amabhizinisi izinto ezonisa phambili empilweni nicabanga ukuphindela futhi le emuva. Yina ngidina mani. Siyadlala Niyangihleka. Hayi cha bedlala kona busizileke yona album yaLimit Bese ngizwile. Kodwa lokho akusho ukuthi njengamanje wozani nizokhuluma ngaleyo nto la. Nina hambani nenze into enizele la nifunde. I-album yaLimit soxoxa ngayo ngelinye ilanga. Hambani la. Ayimhlola bo. Soqala phansi ka grade R. Oh yeah, yeah. Oh yeah. Eshifethu. Nxa salento eyenzekile. Nxa sendoda amadoda kuyobuye kulunge. Kuba manje wenzalini? Mfethu. Ngale ndaba yakho kufeyile kwesibili. Yabona manje mfethu angisakuhleki Nxesi. Hayi, ngiyakuzwa. Ngoba kunzima. Yabona kube wamukela nje kwasekucaleni ukuthi ufeyilile. Ngaba yikho yonke lento le. Mfethu ukufeyila iphathi yempilo. Ngiyakuzwa mfethu. Okay ke Nxeseke mfethu ne. Mfethu yini manje le bebanga isicefe pho? Mfethu ngizama ukusupporta. Ngifuna ukuba supportive friend. Okay, ngiyakuzwa lokho. Pho libe libanga isicefe libe sinxese pho. Mfethu ngifuna ukutshengisa ukuthi ngiyazwelana nalesimo sakho sokufeyila. Oh. Ya. Wena wenze njani? Hawu obvious mfethu. Feyilile? Hayibo ngiphasile. Ayisakubongela. Sure. Ngiyabingelela kakhulu class lami. La sizoba nenkinga ke ngoba ngifuna uqale ngixolise ngokungakwazi ukuthola ithuba lokuthi ngibuyele nini emva kokuba sesilungisile indaba yama report. Angiphinde ngithathe ithuba ngibonge ngisho ukuthi kulabo abasebenze ngokuyikhandla ukuthi lento yokushintshwa kwama report igcina iphumelele. Siyabonga kubona. Ebese kuba ke nalolo dlanzana lele belesibambezela ngoba niyazi ukuthi la kufanele kube khona ubulungiswa kuhlezi kunabantu abazobuyisela leyo nto emuva. Ayikho ke inkinga ngoba sekunqobile lokho. Ngale kokuchitha isikhathi ngicela ukubiza nje noma
labo abaphasile bengicela beze la ngaphambili ngifuna ukuyibongela nje izingane zami njengoba wazo ayibonge azipha amazwi okuyikhuthaza. Ngithembise futhi ukuthi ngetheme elandelayo kufanele sibe khona into esizophuma nayo mhlawumbe enjenge trophy, idifiketi, umkomelo kodwa othize kumuntu oyobe eqoqwa amakhanda abanye abafundi. Umthethweni nina nifuna ukuthi mina ngibe yini inhlekisa shuthi kahle kahle. Ngoba ugrade 7 mina nguphasiswa ukuthi kuyaziwa ukuthi iklasi elisuke liphethwe mina lisuke lizohamba phambili. Le niyenzayo nina okungibuyisela emuva angiyifuni noma ngiyibone. Yazi oguliwe nangu umfana okaguliwe. Mfana okaguliwe kwangakuthusi nje uphethe ireport elino level 7, level 6. Wena phela ushayela futhi uhlatshelwa inkukhu kini wena mawuno4 waba u3 ereportini. Akukuthusi nje lokho ukuyibona unereport elino promoted. Yazi lento yokuba ushevu ube umkhovu iqala usabncane ube nomona ungakwazi ukuthi ube nobulungiswa. Kwakufanele uguliwe athi abone ireport lakho ukuthi liphasile eze kumina zobulise kanti anenzanga niphutha la. Ayikho into wrong ngaleyo nto. Shufethu wenzelani lento oyenzayo? Yiphi into manje? Awufethu, wathi ufailile nje wena kumina. Hawu, wena wathi uphasile kumina. Awufethu sengikududuzanga ngidlala ngenduduzo zami. Wena uba wethe ngiduduza. Hayi ngeke shushu yabheda mfethu futhi ufailile kanti wazi kahle mhloko ukuthi uphasile. Habe, wena wathi uphasile kumina kodwa ikubona ngikuya lapha phambili usebiza abaphasini. Buka-ke mina bese ngijabulile ukuthi sisonke kule mgodo wezinyembezi. Hayi khohlwa-ke bhuti, ngakutshela useqaleni ukuthi mina ngifeyile ngephutha. Ha, anginyanyisa nje wena. Sala kanjalo yefana.